Wake waphupha ubona amawele? Ukuphupha amawele kujule kakhulu, kodwa esikhathini esiningi lichaza okuhle. Kodwa futhi kuya ngokuthi abenzani, nawe ubuzizwa kanjani. Amawele ephusheni angakhombisa izibusiso eziphindiwe, amathuba amaningi, ukukhula okusheshayo, noma isikhathi esikhulu sokuguquka empilweni. Kanti kwesinye isikhathi amawele aphinde asho izinto ezimbili okufanele uzikhethe, ama-responsibilities amaningi, noma izinto ezimbili ezikhulayo ngesikhathi esisodwa. Uma leli phupho linokuthula nenjabulo, kungaba uphawu lwezibusiso noma i-breakthrough. Kodwa kubalulekile ukukhuleka nokufuna ukuqondiswa ngoba amaphupho awafani kubo bonke abantu. Kodwa khumbula izwi laNkulunkulu lithi, kuyena onamandla okwenza okukhulu kakhulu kunakho konke esikucelayo nesikuqondayo. Lapha kwabaseFesu chapter 3 verse 20. Wake waphupha amawele? Phendula ngoyebo.